Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Namhlanje sibhalelwe usisi ohlukumezekile emoyeni. Uthi uthando lwamphuca konke ayenakho lwamshiya engenalutho. Namhlanje nginembuzo engifuna ukuyibuza kubabukeli bethu. Oqala uthi kungani abantu besilisa belobola abantu besifazane? Kungani abantu besifazane belotsholo? Singabe sinolwazi na ukuthi kwasukela kuphi lokho esikubiza ngelobola? Libaluleke kangakanani ilobola ezimpilweni zethu? Ilobola isiko esiliqonda kahle noma sesenza izinto ngoba sakhula sibona zisenziwa? Kanti ilobola liyini ngempela? Isiko noma isibopho phakathi kwemindeni? Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje izokushiya naleyo mbuzo. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Hello sis, nginenkinga engibhekene nayo engidla enhlizweni yami insuku zonke. Uthando lwangilimaza ngendlela engangingayilindelanga. Kuze kube namhlanje ngisazibuza ukuthi umuntu engangimthembe kangaka wayengakwenza kanjani lokho kimi. Indaba yami yaqala ngoDisemba ka-2023. Ngangise Glen Mall ngiyothengela indodakazi yami eneminyaka emithathu impahla zeChristmas. Kwakugcwele emall abantu sebelungiselela iChristmas ngezimali zamabonus. Mina ngangihamba nendodakazi yami. Ngangingajahanga ndawo. Ngangifuna ukumthengela impahla ezinhle ukuze naye abe muhle ngeChristmas. Ngathi ngisazula eshop ngibheka impahla ngezwe umuntu engibingelela ngezwi eliphansi eligcwele inhlonipho. Ngajika ngabona insizwa imi eduze kwami, yazethula kahle. Yacela ukuthi sazane kangcono. Angizange ngiyinake kakhulu ekuqaleni ngoba ngangijwayele ukuthi amadoda asho izinto eziningi, kodwa agcine engenzi lutho. Saxoxa imizuzu embalwa, yabe isicela inamba yami, ngamnika. Ngacabanga ukuthi kuzophelela lapho. Sisazula eshop le ndoda yacela ukuthengela indodakazi yami i-tracksuit. Ngathi besingekho isidingo ngoba ubengumuntu engisanda kuhlangana naye. Kodwa waqhubeka ecela, wathi uyenzela ingane. Ngagcine ngivumile. Wayithengela i-tracksuit enhle kakhulu. Leyo nto yangithinta enhlizweni, ngazizwa ngifikelwa inyembezi. Umntanami wayengalwazi uthando lukababa wakhe. Ukubona omunye umuntu emkhombisa uthando kanjalo kwangenza ngajabula. Ngaqhubeka nge-shopping yami, naye wahamba. Ngafika ekhaya ntambama, ngangingacabangi ukuthi uzofona, ngangicabanga ukuthi yinto ezophelela emall. Singakalali ngezwa ngefoni ikhala, kwakufona yena. Saxoxa isikhathi eside kakhulu. Wayekhuluma kahle, ehlonipha, enganginqamuli uma ngikhuluma. Kwaze kwaba sengathi kudala sazana. Ngemva kwalolo suku saqala ukuxhumana nsuku zonke. Wayesengumuntu ohlala engicheka njalo. Ntambama sasifonelana, ebusuku sasixoxa size siyolala. Isikhathi masiloko sihamba, ngajwayela ukuba naye empilweni yami. Usuku lwalungadluli singakhulumanga. Ngangingakaze ngicabange ukuthi ngizophinde ngivulele umuntu wesilisa inhliziyo yami. Kodwa yena wakwenza kwabalula. Ngokuhamba kwesikhathi ngaqala ukumxoxela ngempilo yami. Ngimtshela ukuthi ubaba womntanami wangishiya ngikhulelwe. Leyo nto yangilimaza kakhulu. Ingakho ngase ngingasafuni ukuba nomuntu engihlekisana naye empilweni yami ngoba ngangingasabathembi abantu besilisa. Wayengilalela uma ngikhuluma. Ehlala engitshela ukuthi ngingakhathazeki ngoba usefikile empilweni yami. Ethi ngeke angivumele ngiphinde ngikhale ngenxa yendoda. Lawo mazwi ayenginika ithemba. Ngazizwa sengathi impilo yami isiqala kabusha. Ngokuhamba kwesikhathi ubudlelwano bethu bakhula. Nami ngase ngiqala ukumthanda. Ngangingene kulobudlelwano ngingasitshelanga ukuthi ngifuna umuntu. Ngangingakaze ngicabange ukuthi ngingaphinde ngizithole sengithanda umuntu wesilisa emva kwalento engandlula kuyo nobaba womntanami. Kodwa lo muntu wayenza kube lula ukuthi ngimthembe. Sasikhuluma ngazo zonke izinto ebudlelwaneni bethu. Bengingafihli lutho. Uma nginenkinga bengimfonela angiduduze ngazo zonke indlela. Uma ngijabulile ngangitshela yena kuqala. Uma kukhona into eyenzeke emsebenzini wayeba umuntu oqala engifuna ukumxoxela. Nami ngase ngijwayele ukuthi uma ngivuka ekseni ngibheka ifoni yami ngilindele ukubona umyalezo wakhe. UDisemba ka-2023 waba muhle kakhulu kimi. Ngangijwayele ukuya ekhaya ngoDisemba ngiyochitha isikhathi nomndeni wami. Kodwa ngalowo Disemba angihambanga. Ngakhetha ukuhlala naye. Ngafuna ukusebenzisa iholiday yami kaDisemba naye. Sasiphuma sizihlalele sikhulume size sikhohlwe isikhathi.
Ngangijabulela ukuba naye. Ngaze ngafika lapho sengizitshela khona ukuthi yikho lokho engangikade ngikulindile. Ngangicabanga ukuthi sengithole umuntu ozothanda mina nengane yami. Ubudlelwano bethu abuzange bushintshe. Empeleni kwaba sengathi buya ngokuya buqina. Sasixhumana njalo, sibonana uma sithola isikhathi. Naye wayeseqala ukukhuluma kakhulu ngekusasa lethu. Wayengitshela ukuthi usemdala akafuni ukudlala. Wayethi ufuna umfazi nomuzi, ufuna ukuba nomndeni wakhe. Mangimuzwa ekhuluma kanjalo ngangijabula ngaphakathi, ngoba nami ngangifuna into efanayo. Ngangingasafuni ukuba sebudlelwaneni obungaziwa ukuthi buyaphi, ikakhulukazi emva kokuba senginomntwana. Ngangifuna umuntu ozongena empilweni yami azi kahle ukuthi ufunani. Uma ekhuluma ngomshado ngangizwa sengathi izinto zihamba ngendlela efanele. NgoMarch 2024 wathutha waya eGlenada. Lokho kwenza saba seduze kakhulu. Sase sikwazi ukubonana almost every day. After work kwesinye isikhathi ngidlule kuye, kwesinye isikhathi yena eze kimi sizohlala egeyidini ngaphandle emotweni. Ama-weekend amaningi ngangiwachitha naye. Ngase ngimbona njengomuntu engizokwakha naye ikusasa. Ngangimbona njengomyeni wami. Ngisho noma sikhuluma ngezinto ezincane, sasigcina sikhuluma ngomshado. Sikhulume ngokuthi sifuna ukuphila kanjani. Nami ngangikhululeka uma ngizwa ekhuluma ngalendlela. Into eyayibalekile kimi kwakuwukuthi amukele indodakazi yami ayithande. Ngangingeke ngikwazi ukuhlala nomuntu ongayamukeli ingane yami, kodwa kuye angizange ngibe nayo leyo nkinga. Ukuthengela ingane yami i-tracksuit eGlen Mall kwangikhombisa uthando lwakhe. NgoSeptember 2024 ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ngangipregnant umntanami wesibili. Ngathi mangithola ukuthi ngikhulelwe kwaba nezinto eziningi ezafika emqondweni wami ngesikhathi esisodwa. Ngacabanga ngomntanami wokuqala, ngacabanga ngendlela ubaba wakhe ayingishiye ngayo, ngacabanga ngabazali bami, ngacabanga nangesonto. Ngazibuza ukuthi ngizoyichaza kanjani lento ekhaya, kodwa futhi ngacabanga ngaye. Ngathi okungenani kulokho angingedwa, ubaba wengane ukhona. Ngathi mangimtshela ukuthi ngikhulelwe, into engayibona kuye kwaba injabulo. Wajabula kakhulu, wangiphakamisa ngenjabulo, wathi ufisa ukuthi ingane yethu ibe umfana. Wayethi ufuna umfana ozofana naye. Ukumbona ejabulile kanjalo kwanginika ukuthula. Ngazitshela ukuthi kulokho izinto zihlukile. Angizange ngizizwe ngilahliwe noma ngingedwa. Ngazizwa nginomuntu eceleni kwami, nomndeni aphuma kuwo ngangiwazi. Wayekhuliswe ekhaya engangilibona njengekhaya elihle. Abazali bakhe kwakungabantu abahlonishwayo futhi abakholwayo, yingakho ngamthemba kakhulu. Ngangizitshela ukuthi umuntu okhulele emndenini onjalo uyazi ukuthi umndeni ubalulekile kangakanani. Kodwa kwakukhona into eyodwa eyayingihlupha, ukuthi ngizoyikhuluma kanjani ekhaya. Mina ngizalwa umfundisi, ngakhulela enkonzweni. Ngiyazi ukuthi ekhaya izinto ezifana nalezi zithathwa kanjani. Ngangivele nginomntwana wokuqala engamthola ngingashadile. Manje sengikhulelwe owesibili, ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukumane ngiye ekhaya ngithi ngikhulelwe futhi. Ngangingafuni ukuphinda ngiphoxe abazali bami. Ngangingafuni nokuthi ubaba athole ihlazo ebandleni ngenxa yami. Yikho lapho engahlala khona noBaby Daddy sakhuluma kahle ngalento. Ngamtshela ukuthi angisafuni ukuphinda ngizale omunye umntwana ngingashadile. Ngathi kuye mina ngifuna enze into ngendlela. Uma ngempela engithanda futhi efuna ukuba nami, ngifuna akhombise lokho. Ngifuna siyolobolana, abazali bethu bazane ngaphambi kokuthi isisu sibonakale, izinto zethu zibe sezihamba ngendlela. Akazange aphikisane nami. Wayengitshela ukuthi ngingakhathazeki, wathi naye usemdala, usefuna ukuhlala phansi abe nomndeni wakhe. Wathi ufuna ukungenza umfazi wakhe. Sakhuluma ngendaba yesonto, savumelana ukuthi wayezobhabhathizwa enkonzweni yethu ngaphambi kokuthi kufike isikhathi samalobolo. Lokhu sasikwenzela ukuthi uma sekufika isikhathi sokwenza izinto zomshado, singabi nenkinga yokuthi yena akayena umuntu webandla lethu. Nami ngakujabulela lokho. Ngabona umuntu ozimisele ngami, umuntu ozimisele ngisho nokwenza ushintsho empilweni yakhe ngenxa yethu. Emva kwamasonto amathathu kwakubhabhathizwa enkonzweni yethu. Naye wangena emanzini wabhabhathizwa waba umzalwane ngokuphelele. Into engayijabula ngaleli langa kwasekusele ukuthi kulungiswe indaba yamalobolo. Nami ngaleso sikhathi ngangakatsheli umuntu ekhaya ukuthi ngikhulelwe. Ngisho nodadewethu ngazitshela ukuthi ake ngilinde. Uma eselobolile ngizokwazi ukukhuluma ngesibindi, ngoba ngaleso sikhathi ngeke ngisakhuluma njengomuntu okhulelwe nje kuphela. Ngizobe sengikhuluma njengomuntu oselungiselela ukushada.
Ngalinda ukuthi akhulume ngamalobolo athumele abantu ekhaya. USeptember waphela sangena ku-October. Mina ngangisabambe elokuthi uzongilobola isisu singakabonakali. Wayengithembise ukuthi angeke ngizale omunye umntwana ngingashadile. Wayezokwenza sure ukuthi angibahlazi abazali bami. Empeleni ngangibalekela ukuhlaza abazali bami, ikakhulukazi ubaba ngoba engumfundisi. UBaby Daddy wayehlala ethi angingakhathazeki. Wathi kukhona imali yeRAF ayeyilindile. Wathi uma leyo mali isingenile, into azoyenza kuqala ukukhipha amalobolo. Ngangimthemba ngoba wayesebhabhathizwe enkonzweni yakithi. Naye wayengafuni ukuthi isisu sibonakale singashadile. Wayesaba umthetho wenkonzo. Indlela ayengiphatha ngayo ibingashintshanga. Ekupheleni kuka-October ngamkhumbuza indaba yamalobolo. Ngamtshela ukuthi isikhathi sihambile. Isisu naso sazoqala ukubonakala. Waphinda wangitshela into efanayo. Wayelinde imali yeRAF isiseduze nokuphuma. Wangicela ukuthi ngimbekezelele kancane. Wathi ufuna ukwenza yonke into ngendlela efanele. Ngangimkholwa lo bhuti ngoba izenzo zakhe nempatho ayiguqukanga sengikhulelwe. Ubengumuntu ongichecka njalo. Siba nama late night calls. Bekungekho into esolisayo. November umzimba wami waqala ukushintsha. Ngase ngigqoka impahla ezixegayo ukuze kungabikho umuntu ocabangela ukuthi ngikhulelwe. Lokhu kwakungenza ngihlale ngizifihlile endlini yokulala noma ngihlale emotweni. Ekhaya sithandaza njengomndeni kodwa ngangingasathandazi nabanye, ngikhetha ukuyothandaza ngisekamereni ntambama. UBaby Daddy wayelokhu enginika ithemba. Masingena kuDisemba kungekho mnyakazo, ngaqala ukukhathazeka. Ngangingasakwazi ukulala kahle ebusuku, isikhathi sasesiphelile. Ngangibona nomzimba wami usushintsha. Noma abantu bebengakuboni kahle ukuthi ngikhulelwe, mina ngangazi ukuthi ngeke ngihlale ngisifihle isikhathi eside isisu. Ngelinye ilanga uBaby Daddy wacela ukuthi sibonane uma ngishayisa emsebenzini. Ngajabula ngicabanga ukuthi mhlambe usezongitshela ukuthi uselungele ukuthumela abantu ekhaya. Ngaphuma emsebenzini ngaya kuye, sahlala phansi saxoxa. Wangitshela ukuthi imali yeRAF ayikangeni, wathi kusafanele ayilinde kancane. Ngaleso sikhathi nami ngase ngiqala ukukhathazeka. Ngamkhumbuza ukuthi isikhathi siyahamba, ngangingasafuni ukuqhubeka ngifihla isisu. Wangitshela ukuthi naye uyakuqonda lokho. Wathi ufuna ukwenza yonke into ngesithunzi. Saxoxa wavele wangibuza ngendaba yemoto yami. Wangibuza ukuthi ngisayikhokhela yini noma sengiyiqedile. Ngamtshela ukuthi imoto ngeyami, bengingayithenganga ngebhenki, ngangiyithenge ngemali yestokfela. Wabe esethi mhlambe kungaba ngcono uma siyidayisa. Wathi imali esizoyithola ingasetshenziswa emalobolweni. Bese uma imali yeRAF isiphumile, angangithengela enye imoto. Ngathula isikhashana, ngambuza ukuthi kungani kudayiswa eyami imoto kungadayiswa imoto yakhe. Wangitshela ukuthi eyakhe ngeke ikhiphe imali eyanele. Kwakumhlobo mdala, ukuthola umuntu ozoyithenga kwakuzothatha isikhathi eside. Wangikhumbuza ukuthi isikhathi asisekho, uma siloko silinde imali yeRAF isisu sizobe sibonakala kuwo wonke umuntu. Ngangihlezi ngithule ngicabanga. Ngakolunye uhlangothi ngangiyithanda imoto yami. Ngakolunye uhlangothi ngangifuna izinto zethu sihambe ngendlela. Ngangingafuni ukuphoxa abazali bami. Ngingafuni nokuthi abantu baqale ukukhuluma ngami. Ngakho ngaqhubeka ngicabanga ngalokho ayekushilo. Ngahamba endlini ngisitshela ukuthi ngisayocabanga ngale nkulumo. Ezinsukwini ezimbala ezalandela waphinde wayivula le ndaba. Wangitshela ukuthi isikhathi sasesincane. Wangitshela ukuthi uma singakwazi ukudayisa imoto ngokusheshsha, izinto zazizohamba kahle. Akazange achithe isikhathi. Wavele wafonela umuntu ayemazi ukuthi uthenga izimoto. Bakhuluma isikhashana efonini. Ngemva kwesikhathi esincane lowo muntu wafika, wayibheka imoto ebukeka njengomuntu oyithandile. Baqala ukukhuluma ngeprice. Ekugcineni bavumelana ngo-50,000 rands. Konke lokho wakwenza emehlweni wami. Imali yangena ku-account kaBaby Daddy. Imoto yami yahamba kanjalo nje. Ngayibuka isuka kanjalo. Ngezwe ubuhlungu ngibona imoto yami ihamba, kodwa ngangifuna ukulotsholwa. Uyabona indaba yokuxoxela umuntu ozwana naye yonke into ngempilo yakho, umuntu ongakabi indoda yakho, umuntu akwazele ngisho ngezimali zakho nangomholo wakho. Lo bhuti wayazi ukuthi ngihola malini, nganginestokfela engangifaka kuso 5,000 rands njalo ngenyanga. Inhloso yami kwakuwukuthi uma sengiyitholile imali ngithenge istand. Wayekwazi kahle ukuthi leyo mali ibibaluleke kangakanani kimi. Uthe sekusondele usuku lokuyithola waqala futhi ukukhuluma nami. Wangitshela ukuthi kungaba kuhle uma nayo leyo mali singayifaka emalobolweni.
Wathi yena uzohola ngomhla ka-15 uzothola nebonus uzobe esegcwalisa okusele. Wathi ufuna ukuphatha imali ezobonisa ukuthi uzimisele. Ngangibona sengathi konke akushoyo kunengqondo. Phela ngangimbona njengendoda yami. Lento yokuthatha iboyfriend njengendoda yakho ishiyeni phansi guys. Musani ukujumpa istage. Mina yangishiya senginesifo senhliziyo. Ngangacabanga ukuthi ubaby daddy khona angakwenza okungangilimaza. Yangena imali yami yestokfela 55,000 rands. Ngaleso sikhathi ubaby daddy wayesazi ukuthi imali isingenile. Akazange achithe isikhathi. Waqala ukukhuluma futhi ngendaba yamalobolo. Ngazama ngazo zonke indlela ukuthi angilobole ngo-50,000 owemoto ngiqhubeke ngokuthenga istand. Wathi angeke azihlaze ngokukhipha imali encane kanje kubantu abadala wesi umfundisi. Ngagcina ngimnika u50. Ngase ngifuna ukuzibona ngingumfazi wakhe. Ngaqala ukwenza amalungiselelo. Ngathengela ubaba isudu enhle. Umama ngamthungisela ingubo enhle nami ngazithungisela. Imali yemoto wayeseyiphethe, manje wayesephethe nemali yestokfela. Engqondweni yami ngangibona sengathi sengizoba umfazi wakhe. Ngangimethule njengomuntu engithandana naye ekhaya. Abazali bami babemamukele kahle. Incwadi yayisithunyelwe ekhaya yokucela usuku lwamalobolo. Kwavunyelwana ngosuku, lwafika usuku esasivumelene ngalo. Ngangivuke ekseni ngijabulile. Ngangakwazi nokudla kahle ngenxa yenjabulo. Ngangisitshela ukuthi sekuyilona usuku lwami. Ekhaya wonke umuntu wayevukile ekseni. Abazali bami bebelungiselela ukwamukela umkhwenyana nezihlobo zakhe. Nami ngangigqoke kahle, ngahlala ngilendile. Inhliziyo yami yayigcwele injabulo. Ngisho nomakhelwane nabanye abantu basebekwazi ukuthi ngalolo suku kuzofika abakhongi ekhaya. Abanye bebengithumelela nemiyalezo bengifisela okuhle. Ngalolo suku azange angishayele ekseni njengenjwayelo. Ngasho ukuthi kungenzeka naye uMatasa ngokwenza amalungiselelo. Basibhekelele ukuthi bazofika ngo-12. Kodwa kwashaya u2 umkhwenyane engakafiki. Ekhaya wonke umuntu wayeseloku ebuza mina ukuthi kanti isivakashi sezikuphi. Obaba omncane babesuke kude behambela amalobolo. Nami ngase ngiqala ukukhathazeka ngizama ukuziduduza. Ngizitshela ukuthi mhlambe babambezeleke endleleni. Ngemva kwesikhathi ngamfonela wangiphendula. Ngambuza ukuthi usekuphi ngoba ekhaya wonke umuntu umlindile. Wangitshela ukuthi ngingakhathazeki usendleleni. Kwaphinda kwahamba isikhathi ngaphinde ngamfonela. Kuloku ifoni yakhe yayingasangeni. Yaqonda ku voicemail. Ngaphinda futhi yaphinda yangena ku voicemail. Ngaqala ukuphelelwa amandla. Ngangingasaqondi ukuthi kwenzakalani. Ngaleso sikhathi abantu basebeqhubeka ngokungibuza ukuthi sezihamba kuphi izivakashi sethu. Ngathi ngisahleli sekushaya u4 ngafonelwa umama esasikhonza naye. Wathi kimi ngabe kuyiqiniso yini engikuzwayo? Ngaphendula ngezwi eliphansi ngathi yebo ngiyalotsholwa namhlanje. Kodwa iphimbo lalizisholo ukuthi angikho sure ngento ephuma emlomeni wami. Wangibuza ukuthi ngikuphi. Ngaleso sikhathi ngangingakazi ukuthi kwenzakalani. Sengicabanga ukuthi mhlambe isoka lami lihlangabezane nengozi endleleni yokuza ekhaya. Ifoni yakhe ibingavamisanga ukungena ku voicemail. Umama wasenkonzweni wathi umuntu wakho uselobolile. Ulobole intombazane engumngani wakho omkhulu. Konke engangikulindele ngalolo suku kwaphela ngomzuzu owodwa. Ngahlala ekhaya ngingasakwazi nokucabanga kahle. Abazali bami bebengibuka bengaqondi ukuthi kwenzakaleni. Bona bebazi ukuthi namhlanje umkhwenyana kufanele afike, kodwa isikhathi sasesihambile. Kwakungekho umuntu owayesefikile. Ngangingasenawo namandla okuchaza. Ngavele ngakhala. Umama wayelokhu engibuza ukuthi kwenze njani. Ubaba naye wayezama ukungiduduza, kodwa amazwi ayengaphumi emlomeni wami. Into engangiyenza kwakuwukuzama ukumfonela. Ifoni yakhe yayisangena ku voicemail. Ngathumela nemiyalezo awukho nowodwa owaphendulwayo. Ngaleso sikhathi abantu basebeqalile ukungifonela befuna ukwazi ukuthi umkhwenyana usefikile yini. Ngisadidekile ngafonelwa intombazane esasicula naye enkonzweni. Naye wangitshela ukuthi ubhuti engihlekisana naye ulobole umngani wami. Ngenkathi mina ngihlezi ekhaya ngigqoke kahle ngimlindile, abazali bami nezihlobo zilindele ukufika komkhwenyana. Kwenye indawo kwakushaywa umculo, abantu bebejabulile, kuphuzwa, kudliwa, kuhalaliselwa umngani wami ngokulotsholwa. Mina ngihleli ekhaya ngikhala. Ngathi ngikuzwa lokho ngazizwa ngiphelelwa amandla. Ngahluleka nokuma, ngahlala phansi ngakhala. Into eyayibhlungu kakhulu kimi ukuthi yonke lento yayisenziwa ngemali yami. Imali yestokfela engangiyidlale unyaka wonke.
Ngangisazibuza ukuthi umuntu angakwenza kanjani lokho, angibheke emehlweni nsuku zonke angitshele ukuthi uyangithanda, aqede kanjalo ahambe nami enkonzweni abhabhathizwe ahlale nomndeni wami, kodwa ekugcineni enze into enje. Lobo busuku angizange ngilale. Ngakhala ngaze ngaphathwa ikhanda. Ngangingasafuni nokubamba ifoni yami. Uma ikhala ngangisaba nokuyiphendula ngoba ngangingasafuni ukuzwa enye into ezongilimaza. Ngazizwa sengilahlekelwe yikho konke engangikade ngikwakha. Imali yami yayihambile, izithembiso zakhe zaseziphelile, nenhliziyo yami yayisiphukile. Emva kwalolo suku impilo yami yashintsha ngokuphelele. Ubaby daddy akazange angifonele. Akazange athumele umyalezo. Akazange azame nokungichazela ukuthi kwenzakaleni. Akazange azame nokungiduduza noma angitshele ukuthi kwenzakaleni. Wavele wangishiya kanjalo. Mina ngasala ngikhulelwe. Nganginokubheka ifoni yami nginethemba ukuthi mhlambe uzongifonela, kodwa azange afone. Into eyangiphatha kabi kakhulu ukuthi wayengathi akwenzeka ngalutho. Umngani wami ngazama ukumfinyelela ngifuna ukwazi ukuthi eze engenze kanje bekwenze njani, kodwa wayengasangikhulumisi. Umuntu engangithi uma ngifuna ukuyolala kubaby daddy, ngicashe ngaye ekhaya ngithi ngivakashela yena. Ngangithi nginomngani kanti uyangikhohlisa. Njalo ngesabatha wayefika enkonzweni nobaby daddy. Uma engibona wayevele angidlule, engangibingeleli, engakhulumi nami. Kwakungathi asikaze sithandane. Kwakungathi angikaze ngibe yingxenye yempilo yakhe. Lokhu kwakungiphula inhliziyo njalo uma ngimbona. Ngazama ukumthola ukuze sikhulume. Ngangingasafuni nokukhuluma ngobudlelwano bethu. Into engangiyifuna kwakuyimali yami nemoto yami. Ngangifuna ukwazi ukuthi kungani ekhethe ukulobola ngemali engangiyisebenzele kanzima. Kodwa wayengafuni ukukhuluma nami. Uma ngimfonela wayengayiphenduli ifoni yami. Uma ngimthumelela umyalezo wayengaphenduli. Uma simane sihlangana enkonzweni wayengathi akangiboni. Ngabona ukuthi ngeke ngisayithola impendulo kuye. Ngagcina senginquma ukuya emaphoyiseni. Ngafika ngabachazela yonke into. Ngabatshela ngemoto nangemali yestokfela. Nganginethemba lokuthi bazongisiza, kodwa impendulo engayithola yangiphoxa. Bangitshela ukuthi le mali angintshontshelwanga, ngayinika yena ngokwami. Bangitshela nokuthi kwakungekho sivumelwano esibhalwe phansi esasithi uzoyibuyisela imali noma uzongithengela enye imoto. Kwakunzima ukuthi kube necala abangakwazi ukulilandela. Ngaphuma epolice station ngiphukile. Ngase ngizizwa sengathi umhlaba ungijikele. Ngabona ukuthi imali yami ngeke ibe lula ukuyithola. Umuntu engangimthembe ngenhliziyo yami yonke wayengishiye ngingenalutho. Ngasala nesisu, ngasala nobuhlungu, nangembuzo engangingakaze ngiyithole impendulo yayo kuze kube namhlanje. This marks the end of our confession. Ungavumeli uthando lukwenze isilima. Thanda kodwa ungakhohlwa ukuzihlonipha nokufikela lokho okusebenzele kanzima. Uma le ndaba ikuthintile, sicela usibhalele ku-comment section. Please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Thank you so much for watching. Nginthanda isidudla.